Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Ey'koleni lezi ey'qama ngezandla ababepha kanjalo. Into eyenzakalayo iy'kole zethu ziyashoda ngamanye ama-packages bese kuphoqa ukuthi iy'ngane zethu zihambe ziye kulezi zakona. Abadume ngakho engikwaziyo, mufika umnyama bakuphushela kuleya curriculum engayindawo, bakunika i-history, bakunika i-speech and drama, angisekwathiwa i-dramatic arts, bakunika ley'fundo nje ey'thule engakhulumi namuntu nje ongayindawo ngaso. Abantu baso uyobafica beshaya amathili, uyobafica mhlambe bethi ngena sibone ey'tolo kanjalo. But ngesinye isikhathi sasesiyogada ama-examination ey'koleni makubhala u-matric. Ngaya kulesi sikole esidume ngokuthi kuyaphaswa futhi leso sikole. Ama-class they were about 7 or 8. Ngile ngifika kwelokuqala i-class. Bakama bonke ngezandla. Nelesibili kanjalo. Nele kwaze kwayoba kwelokugcina ngathola ingane iyodwa emnyama. Athi thisha omkhulu, are you telling me ukuthi kulesi sikole sakho there's only one child equalify kwenza physics? Ngeke bakunike physics. Bayophushela ngapha kulezi ifundo ezinye. Ungayivumi lezo fundo nje. Ungamane ufunde la ezikoleni zakini noma ungathola u-30 we-physics akuyukufana nokuthi awunayo. Ungangena ngisho kwa-higher certificate ifuna u-higher certificate. So yilokho ke engikushoyo ukuthi ke udinga ukuthi usuzokhetha ukhetha ukuthi umoya wami uzohambisana nalento. 2, ingqondo yami iyakuvuma yini. Okunye kwesithathu abantu abangakunakiyo abangakwaziyo, uyakwazi ukuphuma ku-matric bahambe uyothola umsebenzi uma ukhethe kahle izifundo zakho konke. Uyaphuma ku-matric uthole lento okuthiwa i-learnership. Khona ama-learnership phuma ku-matric ungakaze wenze lutho ngeke babone ko-advertiser la awaka Old Mutual bazokufundisa ukudayisa umshwalense. Ngibabona be-advertiser ilikhona lela bhangelele ngikhumbe Capital. Baya-advertiser bafuna abantu abazobafundisa, bafuna u-matric ono mhlambe accounting ne-maths. Lalela i-English ne-maths is running across. Awuzukuyenza i-maths ngoba ufuna ukuba udokotela kuphela. Iyafuneka yonke indawo le-maths. Funa i-English ethi nqenqenqe ne-maths. Munalokho ungena nakweyiphi lena ngiyabone nje amaningi ama-learnership. Nawe ungayicinga university learnerships available muguglisha uyowathola qhamuka. I-learnership into enjani? Uzongena ka-matric, uzongena ngo-matric la. Ufunda usebenza, ungaze ugcine uthola i-diploma. Ufunda ufana nomuntu ongathi ufunda ngeposi kodwa ufunda usebenza. I-learnership leyo ilento engathi cishe ifane ne-apprentice. I-apprenticeship uyafana. Now sesikwenzile-ke lokho. At the end of the day sifuna ukusuphatha certificate kambe yongqongqoza ngaso ebese umukelo okumukelayo. Bakhona-ke nabanye abanganazo lezi certificate engikhuluma ngazo kodwa abanengqondo yebhizinisi. Khona abantu abanengqondo yebhizinisi. Uma ngabe uthole labo, uma ngabe umuntu onjalo ungazakhela amabhizinisi. Uhulumeni abexasana kulolo hlangothi olunjalo. Unama-programs akufundise how to run your business. Kuthiwa i-SMME, small medium enterprises. So
ungakwazi ukuphuma futhi uyozenzela ibhizinisi lakho unayo ibusiness plan unayo into engqondweni ukuthi ngifuna ukwenza ibhizinisi enje ngangitshela ukuthi ufuna ukwenza ibhizinisi yodayisa obhamfoko lilungile lelo business kumuntu osevele lidayisa ibhamfoko kodwa kuwena osafunda isikole ungacabanga ukuthi ufuna uyodayisa ibhamfoko asimukeli neze lokho so yilokho ke esikutusa sifuna ekugcineni uma usuyitholile ke phela le mali siza ke la emphakathini usize kini ulungise kini iqala bese ukhokha i-tax webazalwane angimfuni umuntu ongayikhokhi i-tax ngikhokha ngize ngikhokhe idabula so manje ngifuna bonke abantu bakhokha i-tax so that nami ngiqediseleke bazalwane angiqediseleke ngoba khona inkunzi malanga leyiqubile na ngiyajabula ngoba uhulumeni yabavumbululo hayi abavumbululo mfana sifuna ngigcine senikhokha i-tax nilekelele ekwakheni izwe laphi nase South Africa sengifisa ukuthi ke ngikufanekise lokhu bazalwane njengoba umbuso wasemhlabeni ufuna umuntu onjani oproductive osebenzayo akhokha intela kusizakale ini izwe lonke ngokunjalo ke bazalwane nombuso wasezulwini uyabafuna abantu abanama careers ayafuneka ama careers ezulwini khona ukuphikisayo lapha ayafuneka bazalwane ama careers uNkulunkulu ukulindela ukuthi njengoba sesabantwana bakhe sesikhethe yena asibe productive endlini yakhe amen asenze ngendlela yokuthi la kuxhume la endlini kukhase la endlini sizofunda lapho ke izwi lenkosi study to show yourself approved kusho uNkulunkulu so abaseKorinte bokuqala chapter 12 starting from verse 1 kepha maqondana neziphiwo zabomoya angithandi bazalwane ukuba lingabi nakwazi niyazi ukuthi nisengabezizwe naholekela kuzo izithombe ezizimungulu nakuba naholwa kanjalo qhubeka sizophela ku verse 10 ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkuluNkulu ongathi kathukwe uJesu futhi akukho umuntu ongathi uJesu uyinkosi kuphela ngaye umoya ongcwele kepha kukhona iziphiwo zomusa ezahlukeneyo kepha nguye lowo moya kukhona izinkonzo ezahlukeneyo kepha yiyo leyo nkosi kukhona imisebenzi yamandla eyahlukeneyo kepha nguye lowo uNkulunkulu osebenza konke kubo bonke kepha yilowo naloyo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokukusiza ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya omunye ukukholwa kuye lowo moya omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye omunye ukukholwa kuye lowo moya omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye omunye ukwenza imisebenzi yamandla omunye ukuprofetha omunye kwahlukanisa omoya omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi omunye ukuhumusha izilimi haleluya bazalwane ngikhuluma nathi sonke ke le abaseyikoleni nabangekho ezikoleni sonke yabona osesikoleni silindele ukuthi egcineni asebenze akhokhe intela abe productive member of society thina ke bazalwane sila endlini kaNkuluNkulu uNkulunkulu ulindele thina ke
ukuba sibe ama-productive members of this church, sibe ama-productive members of the Christian community. Yikho-ke esipha lezi lama-carriers, ngizokubiza ngama-carriers ngoba sikhuluma ngama-carriers, kodwa kahle these are gifts, yizipho uNkulunkulu asipha zona ukuze leli bandla lingabi ilokho eliyikho libe ngcono kunalokho eliyikho. Amen. Ulindeleke uNkulunkulu ukuthi-ke kube khona abanezwi lokuhlakanipha, athi nekhipha nje into ngomlomo wakhe kuphuma izwi lokuhlakanipha. Izinto ezilindele uNkulunkulu lezi kumuntu osembusweni wakhe. Omunye uphiwa izwi lokwazi. Amen. Ngelinye ilanga abefundisi bayoyichaza kahle lezi ntobela, kodwa izinto kufanele thina sonke la ebandleni omunye nomunye ngoba kuphiwa lo aphiwe izwi lokuhlakanipha, kuphiwe lo aphiwe izwi lokwazi. Amen. Hallelujah. Amen. Omunye uphiwa ukukholwa, kusho ukuthi ukukholwa okwedlulele kuye lowo moya. Omunye uphiwa iziphiwo zokuphulukisa, bakhona khona la ukuthi asibazi ukuthi obani, funeka they must study to show themselves worthy of receiving these gifts. Omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, izipho njalo zonke lezi engizibalayo. Omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma ilimi ngelimi, omunye ukuhumusha ilimi. So zonke lezi zinto uNkulunkulu uzilindele, asingashayi ingane nje kuphela ukuthi funda pass certificate, asishaye nathi ukuthi uNkulunkulu akasisize asiphe lezi zipho khona sizokwazi ukuba ama-productive members of the church or the church at large, kungabi lona leli kuphela. Uyabona kwake kwakhona indoda kwakuthiwa uTB Joshua, babegibela amabhasi nezitimela namabhanoyi kiwa kuleya ndoda, ngazi ukuthi ayihlala kuliphi izwe, abanye bazi bawelwa yilelo lizwe lelo. Balandelani, le ndoda yayinesiphiwo zokwenza imisebenzi yamandla iphulukisa. Athi umuntu ayizohamba ngeTB Joshua ngiyokwelashwa lokho okungiphetheyo. Asikho isidingo bazalwane sokuthi kuyiwe kuTB Joshua. Khona uTB Joshua la. Yes. Ula. Akuthi angimazi ukuthi bani kodwa ukhona la. Ukuthi yena sekufuneka hamba yoyibuza ahlale kahle ayibuke esibukweni. Ekhuluma Nkosi mina ungipheni ukuba ngisebenze ngayo ukuba ibandla lichachame na. Bangagcwala la abantu beze kuTB Joshua wakwanyuzwa. Amen. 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 Isho njalo ke izwi leNkosi ukuthi bayaphiwa izahlukene, abanye abaprofeta, abanye abapostoli, abanye abashumayeli kanjalo, ukuze umsebenzi kaNkulunkulu baphelelisele umsebenzi kaNkulunkulu, kwakhiwe lendlu yokukhonza, indlu yokomoya. Haleluya. uNkulunkulu nathi uyasifuna, sifundile uzathi uNkulunkulu abantu bayabhubha ngokuswela ulwazi. Kusho uNkulunkulu ekubona kubalulekile ukuthi abantu bazi. Uma uhlala ezwini likaNkulunkulu uzoba nokwazi, ukuhlala kuNkulunkulu uyokwemukelisa lesi sipho okufanele usebenze ngaso endlini kaJehova. Ivumeleni ukuthi ke ngigcineni ngithi uma ungenaso isipho osebenza ngaso uyohamba uqhuzula abantu. Bangapha abantu bayenza uya baqhuzula. UJuda ubabiza labo bantu ngeinkanyezi ezindindayo, wandering stars. Inkanyezi zakhelwe emzila, abafundi geography bayazi khona umzila kaSathana, umzila kaMercury, umzila kabani. Kunemizila nje la ama-planets ahamba kuyona le, no-Earth nayo nomzila wakhe ahamba kuwona. Manje lezi inkanyezi ke eyindindayo, angisho ayibona ukuthi manje njengoba indinda nje ayinamzila.
izothi isuke ishayisa izinkanyezi ezisemzileni yazo. So bazalwane asikulwele nami ngiyakulela bazalwane ukuthi ngiphathe okokungenza ngikwazi ukusebenza endlini kaJehova. Ngingahambi ngiqhuzulana nabantu. Wenza into umuntu uyamqhuzula ngoba nginkanyeze njani endindayo. Bazalwane ngicela ukuma lapha ngokulingana ngakusho kodwa ngibona isikhathi ngathi sesizosala. Ngiyabonga kakhulu inkosi enkosini. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform kuze kube ngokuzayo.